Sanibona, siyanibingelela kwi-channel yenu. Sibingelela abantu abasanda kufika, kusanda kusijoyina. Indofaya Soweto TV, ngiyabonga ukuba nani futhi again. Namhlanje ngo-7 ntambama kwi-page likaKhuzani Idlamlenze, Khuzani Mpungose, izobe i-live around nje lezo khathi lezo izobe yethula inkulumo eqavile. Leyo nkulumo leyo lapho izobe ihluba khona udlubu ekhasini, lapho izobe isinakela okuningi ngayo nezinye izinto ezenzakalayo nje emculweni nasempilweni nayo jikelele. Ngithi abantu bazobhema bazobhema bekholwe bengaphuthelwa leyo nkulumo ebalulekile. Abeze bonke abantu abathandi bedlamlenze nabo bonke nje abalandeli bomculo kamaskandi abazoxhasa ukuthi bezwe ukuthi izobe ithini abeze. Abagxekayo-ke bohleli bekhona abagxekayo abazobe begadile ubu-wrong bayo abazobe bebheka amaphutha bebheke ukuthi bazoyigxeka ngani. Siyazi bahlale bekhona kodwa bathi abayithandi kodwa bahlale bekhona. Siyazi futhi ukuthi konke ezokusho bazokubhixa bekubhixe bekubhixe bekushintshe bekushintshe kube ngabo kube ngeqhawe labo. Hhayi ngoKhuzani sesiyabazi bazalwa-ke izingane zabathakathi-ke ayikho into abangayenza. Angeke ukuthi yena umuntu ezokhuluma nabantu abamlandelayo nabalandeli bakamaskandi wena ufike uzobheka into e-wrong ngaso sonke isikhathi. Kusho ukuthi khona ukugula okukhona, khona nje inhliziyo eyitshe nobuthakathi ohamba nakho. Kodwa-ke asimangali-ke umuntu ufundiswa lapho aphuma khona-ke. Sesibuka amakhaya-ke abantu abaphuma kuwona ukuthi banjani-ke. Idlamlenze izobe ikhona isithulela inkulumo asiyithamele inkulumo leyo sibe sesicosha-ke amaphoyinti athize-ke abalulekile-ke ezobe wakhiphile idlamlenze kuleyo live ezoyenza ku-Facebook. Yes, kunjalo siyabonga sokhuluma-ke siqedile-ke idlamlenze-ke ukuthola leyo nkulumo leyo sizwe-ke nokuthi izobe ithini, ikuphi mhlawumbeni ekuvezayo, ikuphi mhlawumbeni okumele sikubheke, ikuphi mhlawumbeni okumele siku-discuss. Sobe sesikhuluma-ke ke after leyo live kabanzi. Nisale kahle sizohlangana-ke ngokuzayo. Ngiyabonga kini nonke nina bathandi bakamaskandi nabathandi bedlamlenze. Niqhubeke nibukele ni-stream-e u-music weDlamlenze online osaqhuba kahle osenza kahle okuyiyona album eseseqhulwini ehamba kahle kakhulu. Ngithanda nonke emakhaya, siyabonga.